Good evening, sanibonani ninjani niyaphila igama lami ngulasizo ngude Fox 1 sekusolana isikhathi leso sishikamnandi sithi hashtag iskiphani injalo ngolesine ngohalf 7 khona la Ezweni TV lapha khona siniphathekena osaziwayo esibexoxa nabo sixoxa kamnandi khona omunye uthi iskiphani ihloseni usizini 1 weskiphani uhlose ukuthi sikhuluma lapha nawusaziwayo sibabuza imibuzo ukuthi ngempela baqalephi and futhi bahloseni lokho kusiza bani kusiza umuntu osekhaya mhlawumbe oyintsha osafuna ngempela ukuyibona naye kwi level abasebikiyo osazobe sekuxoxa nabo la uzogqubuzela khona ukuthi kuphela sibabuza imibuzo ukuthi ngempela basukaphi and futhi ba yini abenze namhlanje ke khona sazobe sikhuluma nabo esikhuluma naye khona la Ezweni TV wento ezekhaya ungalingi ususe ihlo lakho Ezweni TV khona sazobe sikhuluma nawe wakhona lesikhothi i surprise mbukele ekhaya njengoba ngikuthemsile ke mbukeli weZweni TV ukuthi ngempela ke sobe sikhuluma lapha nomunye ke osaziwayo wakhona la isikhothi ke ngempela usekhona ke endlini ke zakhona la estradini life ke estradini endaweni yomlandi eundaweni yomlandi ke estradini lifestyle khona la escort ayikho indawo emnandi kule estradini siyakhipha simnandi life ke khona la kulesine nje ku-past 7 isikhathi sesikhona ke sobe sikhuluma naye ke uDrama Queen wakhona la escort the one and only Drum Mugale weZweni TV sefikile uDrama Queen nanga Drama Queen adesikhuluma ngaye usekhona sabona Drama Queen yebo sabona njani engiyaphila unjani ngiyaphila ngiyabonga ukuba ningamukele eZweni TV labo sebebeke senimkelele bokele emkhaya uDrama Queen sombuza ke imbuzo nje embala ukuthi ngempela ngabe wani Drama Queen mhlawumbe unembuzo for uDrama Queen beka iso lakho eTuzuke TV eZweni TV skiphani uzwe ukuthi ngempela ubani Drama Queen yini inhloso kaDrama Queen sobe sikhuluma naye all right Drama Queen tell us ubani uDrama Queen uDrama Queen intombazane yasemakhaya kahle kahle igama lami ngisungusiphe sihle ngwakakhuzwayo ngizalelwe eFriday kodwa ngakholela eDandi ilapha ngaqala khona iPrimary eMdutshulwa ngaya eRacklin Combine ngase ngimova 2011 ngeza la eScourt ngahlala eHlatkhulu right siyakuzwa Drama Queen so manje mhlambe kunomukele ekhaya ofuna ukwazi ngempela ukuthi okay uSipesihle Khuzwayo so uyafuna ukwazi ukuthi ngempela udume ngani uDrama Queen and futhi igama ngiyafuna ukwazi ukuthi ngempela iqhamuke kanjani all right ngidume ngokuthweka ngiyathweka igama lika Drama Queen liqhamuke ngokuthi ngumuntu othanda idrama nje ngumuntu othanda ngathi ngiyathanda ukugconana umuntu ngithanda ukumdlalisa ngokuthi ngimgcone ngemsukela nje ngifuna ukumbona mayethetha nje ekwatile into ekanjalo all right so mhlambe ngositshela ukuthi mhlambe ithane lakho lelo nje uliphiwe uNkulunkulu noma mhlambe into oyithandile wayibukela kusibanibani ngoba nami lento ngithanda ngisho ngithi kokubili ngoba okokuqala bakhona abantu ebengibukela kubona ngikhula nanokuthi ke ngikhule ngiyithanda lento kodwa ungathi nibe nginokusaba kodwa ngithe sengibona manje ngathi ake ngiveze ikhono lami ngibona ukuthi ke bangakanani abantu abangangijabulela okay uyezwela lapho umbukela ekhaya weZweni TV sekuyila phana season 1 check iskiphani lapha sikhona khona nosaziwayo bakhona la endaweni kungakhohlwa lapho nasestradini lifestyle nje live khona la estradini all right iseze eminye imibuzo mhlawumbe nawo nayo imibuzo sombuzo la uDrama Queen intokazi yakhona la escort all right weZweni TV help ukuthi usekhaya uyamfuna ukubona ngempela uDrama Queen eyenza lento bukhoma na kanjalo no uzoyenza ungayenza lento yokutheka khona la no mhlawumbe ke ngiyazi lapho unayo question ukuthi ngempela ezenze lezi nje efana lezi ngophela endawo zeScott mhlawumbe abantu banokuyingabazi ukuthi ayasenzeki kakhulu ubani umuntu akabukele kuyena all right umuntu engibukele kuyena ngasho ngithi uCardi B no Nicki Minaj ngoba ngathini into abayenzayo inspire mina ngoba into engithandayo kodwa benginokusaba kodwa ngoba ngathini kulelizwe siphila kulona amathuba omsebenzi mancane angeke ukuthi ngizothi ngifuna ukuba ummeli into engifisayo leyo mhlambe ngeke ngikwazi ukuthi ngifike lapho kodwa makukhona bene ngikwazi ukuthi ngikusebenzise kuze ngikwazi ukuthi ngibonakale kumabona kude la ngifisa ukuyibona ngikhona vele ngalithatha ithuba ngalisebenzisa so ukhona umuntu othe Drama Queen iyenze lento noma unutshele self uthi no ngiyayenza lento noma khona someone othe no iyenza lento akungasho ngithi akekho umuntu ongigqugquzelile ukuthi ngiyenze lento into esuka kumina ngaphakathi ngoba ngiyenza ngothando ngoba nasekhaya angiboni ukuthi mabengathi abayazi bengayamukela kahle babili bathathu abasazi ekhaya ngoba angisho baba akazi kezwela Drama Queen uyayiveza ukuthi ngasekhaya abakazi ngalesiphiwo sakho lesi and futhi mhlawumbe unamahloni ukuthi mhlawumbe abathola ngiyobona inkinga so awunjale akubangani bakho
bakunjani unabo abangani abathi no lento yenze noma mhlambe kanjani kubangani Angazi noma bhuti wami ngingakusho yini lokhu. Mina inqumo ngiyazithathela ngaso sonke isikhathi ngoba angizangiswele umntwana okhule ehlala noma ngibe umntwana okhuliswa uanti. So anti wathi mayengishiya ngabona ukuthi yonke into ibheke mina inqumo mina kumele ngiyithathele. Ngathi mangilibona ithuba ngathi ngiyalisebenzisa ngeke ngikwazi ukuthi ngiliyeke. Abangani angeke ngize ngisho ngithi nginayo umngani nabantu engihlekisana nabo. So nje angeke ngize ngazi ukuthi bacabanga ngibona kodwa mina indlela engicabanga ngayo abahambisani nayo. Ngiyekibona bayangazi ngiyekibone ngathi mina ngakhulu kunabo. Ngoba abafuni ukuthi ngibabonise mangibatshela ukuthi ke nanti ithuba singalisebenzisa. So ngakhetha ukuthi ngcono ngivile ngihambe ngedwa. Drama Queen ukhuluma ngabantu ohlekisana nabo. So mina bengithanda ukubuza le question but ngiyazi ukuthi izoba nalokho le question ezihamba yodwa nje ukuthi unayo umuntu ohlekisana naye wena as a boyfriend. Yebo ngisho ngithi nginaye. Alright, yena uyithatha kanjani lento? Ngoba ngingasho iqala ukuthi inqumo mina ngiyithathela Oh. uma uhluleka lokho engikusho Understand, mina ayikho inkinga wathatha ikhwama zakho uhambe mina ngiyaqhubeka nendlela. Oh, yeah. I hope ukuthi uyizwela from Mbukeli Wezweni TV. Check izikhiphani every Thursday at 7:30 khona la sisekhona nje sikhuluma lapha nosaziwayo. Sazombuza ukuthi yini akayithandayo. Simbuza ukuthi yini ayithandayo la kudleni ingoma kanjalo egqokeni kanjani. Simbuza ukuthi ngempela that activity lezo ngabe alifaka yini. So kusibe sikhuluma naye. Alright, hlala lapho nje ungasuki wena Ezweni TV. Drama Queen, bethu hope ukuthi emakhaya ngempela sebeyamazi ukuthi Drama Queen ubani, Drama Queen uhloseni ngalento akayenzayo. Mhlawumbe khona okunye ufuna ukubatshela khona? Engakusho nje kuphela ngumuntu othanda ukusebenza. Yes. Yebo ngumuntu othanda ukubona izinto ngehlo lomuntu omdala. Alright. Yebo ngiyakwazi ukubona into mayizongifaka enkingeni nanokuthi umuntu njengawe umbukeli lapha emakhaya usemncane ufuna yonke into ezokufakela imali. Alright. Ungafuni ukuthi udependele kumuntu wesilisa. Umuntu wesilisa uyakusebenzisa mayisekusebenzisile aqeda kulaxaze as if awukwazi ube yilutho kuyena. Ziningi mina izinto engibhekane nazo empilweni ngaze ngathatha isinqumo sokuthi yazini sengimdala ngokwanele manje ukuthi le ndlela engikade ngangifuna ukuyihamba sengingayihamba manje. Alright, ngiyithanda kakhulu le mbukeli ekhaya ethi ke ngempela umuntu osazana kufanele uyimele empilweni unganciki kubantu besilisa. Ngoba awuncike umuntu wesilisa once wawo nawe uyaphuma. Alright, kodwa sikho lapho. Awusiyale mhlambe la soqala la ngasekudleni kuphi ukudla okuthandayo Drama Queen akuthandayo? Ngathini ekudleni ngingane yasemakhaya mina ngiyalithanda lelo kulisebenzisa kakhulu ngoba ngiyakuthanda ukukhaya ngoba ngisho traditional into engiyithandayo. Nje ukuthi ngiyumuntombi yomZulu into engiqhakambisayo kakhulu leyo. Ekudleni ngisho ukuthi umuntu othanda amasi, ngithanda inyama yokosa. Ya, ngisho ukuthi leyo into engiyithanda kakhulu ngoba cha carrots izinto zami. Yeah. Alright, eqala ukuze umuntu osazana uthanda inyama yokosa. Cishe uthanda nehloko futhi. Alright, la mculweni imuphi umculo othandayo? Jazzy, Afro pop, kwaito gqom? Emculweni njengoba bengingachaza ukuthi uDrama Queen umuntu osukaphi nempilo. Ngingasho ukuthi ingoma engiyidlale kakhulu ingoma zokholo, iAfro pop, ingoma ebezingenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngithoba amanxeba ami. Ngikwazi ukuyibona ukuthi okay fine le ngoma iyakwazi ukuthi ngithoba amanxeba ngiyakwazi ukuthi ngiqhubeke ngiphambili. Angifuni ukuthi ngigcine ngile ntombazane efa nami ngimangathiwa ngiyashona ngishona anginalutho. Yebo ngifuna ukuthi ngikhumbuleke kube khona isikhala sami njengo Brenda Fassie le kuMathosa nje into kanjalo. Right. Drama Queen unayo ingane? Cha anginayo. Oh ingane. Okay, right. Mbukeli ekhaya ngasema ukuthi sahleli nathi la Ezweni TV ukhumbuleka lapha nesilive la khona la Estradini Lifestyle endaweni bomnandi ke endaweni emnandi. Umnandi lendawo Estradini Lifestyle. Alright, Ezweni TV besixoxa lapha ke no Drama Queen intokazi yakhona la Scott. Drama Queen mhlambe ke sokubona endaweni zobumnandi efana nazo la lezi ndawo lezi Estradini mhlambe kwezinye indawo zomnandi khona la uhambela nje ushaya zona izinto zokuthweka lezi. Yebo kunjalo. Mawuthweka wenza kanjani idilozi alifaka noma hamba buzana? Angigqoki. Awugqoki. Cha angigqoki. Soqoqeleka nje manje seyinsukwini zami kodwa angigqoki aliyakuhlukumeza ngithanda ukuhlala ngikhululekile mina. Uhlala ukhululekile. So mongena endaweni bomnandi abantu bathini mhlambe lakho ukuthi abakuthinta mhlambe lakho ukushutha kanjalo kanjalo kanjani nje abantu ukuhlupha?
Nginayo leyo nkinga kodwa-ke into esingihlukumeza kakhulu ukuthi umuntu afuna ukuthi alokhu engidonsa afuna ukuthi ngiyolala naye into ey'kanjalo cha. Umzimba wami angudayisi, umzimba wami ngiyawuthanda. Ukudaza ngikwenza ngoba ngiyathanda kusuka kumina ngaphakathi. Okay, kuyezwakala Drama Queen. Mhlambe ke uyasho ukuthi uyatweka. Alright. Mhlambe yini why you choose talented kanje emaningi ngama-talent okudansa? Khona ukudansa mhlambe niyikimo. Why when you choose ukuthi mina ngizodansa ngedwa and futhi bese ngitweka ngihambe phusana? Oqala engakusho ngasho ekuswele ekukhuleni kwami bengumuntu behlezi ehlala yedwa. Hayi kube behlezi ehlala yedwa umuntu nginabangani kakhulu. Abangani bekuwabantu besilisa isikhathi esiningi abantu engibona abantu engikhule nje ngikhuluma nabo nje. Kodwa-ke kulomdanso ingoba engingakusho nje angisumuntu ozwana nokuqoka. Alright. Angizwani nokuqoka. Futhi njengoba sekusehlobo-ke nje Nkosi yami cha hayi. Ukuqoka nje akusizinto zami. Right. Uthi umunye ke mina empilweni yazi ngikhandela isikhathi sokuthi mina after 5 years ngento engiyenza ngiyibona sengilapha. Wena after 5 years uyibona usulapha nalomntazi? Ngibona ngikude kakhulu ngokwempilo. Futhi angazi ile nje ngenjabulo enginayo ngiyayifisa nje ukuthi banisiwa sekula engifisa ukuba khona njengamanje. Ngoba kuningi engifisa ukukwenza nje ngempilo yami kuningi engifisa ukwenza ngoba ngiyafisa ukuthi umuntu angikhumbule ngento enhle. Sonke isikhathi njengoba uthi wena umuntu ufuna ukukhumbula ngento enhle so umdanso wakho lo ukutweka ongaqokile ubona mhlawumbe kuyinto right mina ngiphila esikhathini samanje ngiphila esikhathini sakudala imali le izongisiza ukuthi ngikwazi ukufinyelela la ngifuna ukuya khona hayi kodwa ngoba ngithi ngiyenza ngoba ngifuna imali cha ngiyenza ngoba ngiyenza ngothando imali izokwazi ukuthi ingisize ngikwazi ukusiza izintandane ngikwazi ukusiza ogogo nje into ekanjalo lokho nje kungangisiza kuyo yonke lezo indawo lezo ukuthi la ngibona khona ukuthi kuhlwempu ngizama ukusiza mawuthi ke uphila esikhathini samanje uphila esikhathini sakudala ngikubuza abantu bakudala kwakuthiwani benze njani bona bashikila nasenikuthatha nina njengamanje nathi natweka babeshikile wona shikilele ntombi makaze uthola mhlambe ke ubaba wakho noma mhlambe uma wakhe uyakuthola ukuthi wenza lo msebenzi kwanje endaweni zobumnandi ungathatha siphi isinqumo mangathi uyathola ngempela no hawu kanti umntana mwenze kanje unganze njani ungathatha siphi isinqumo ngathi ubaba ngoba uma akasekho alright angeke ngize ngivumele lokho ngoba uyazi naye ukuthi ngiyasebenza ngiyayini sengiyimela ngithi manje sengimdala yimina emele ngizazi ukuthi ngiyaqoka kumele ngenze ikhanda ngidinga ama cosmetics so iwona senze ngikhethile lo ngoba uyanginikeza imali ngiyakwazi ukuzondla ngiyakwazi ukuthi ngifinyelela ngifike yakho mangaqhama umuntu othi Drama Queen nanku umsebenzi namaqhama babakho straight nanku umsebenzi uyeke lo msebenzi ngoba sekuvele sengathi lo msebenzi wena wenzela ngoba ufuna imali qhama umuntu othi no yekela lo msebenzi owenza ukutweka emaklabini nanku umsebenzi orathi ungawushiya lo angeke ngize ngikwazi ukushiya ngoba ngiyawuthanda ngiyakwenza ngoba ngithanda nje ngilokho nje ngingakusho ukuthi ngikwenza ngoba ngithanda hayi ngoba mhlawumbe ngifuna imali cha. Right, yazakala Drama Queen. So manje ngoba ibody yakho inhle kangaka nawe nje umuhle kangaka. So manje uyilabantu abafaka ama makeup noma ngithanda ukuba natural. Ngithanda ukuba natural kodwa ke sengicanga ukumlahla lo ya siphe omdala ngithathe lo musha ngithi ukuyiza makeup ngibona ukuthi ngangifanele yini. Uzama nezinto ama wave kanje. Ngithanda ukuba natural. Alright, yazakala. Sezweni TV eskiphani njalo ngolesine ngo7:30. Service isikhathi ngempela siyiphethe lapha ingxoxo yethu ke phakathi kwethu lapha ke no Drama Queen. Bimnani kakhulu namhlanje Drama Queen echaza about impilo yakhe nokuthi ini akahlose ukuyenza ngokudansa kwakhe. Ukushela ukudansa kwakhe akahlose ukuthi uyadansa nje kuphela, but ufuna ukuthi ukuhloze ezinye izinto ngenzeshe ushilo yena. Sobe sengathi okay, siyayigoqa manje indaba yethu khona la Ezweni TV njalo ngama Thursday ngo7:30 sikhona la Ezweni TV #skiphani sikhuluma nosaziwayo. Drama Queen asigoqa if abantu bakudinga ku music video nangibani mampage ufuna ushoot music video nangu episode ufuna ushoot music video bakuthola kanjani and futhi mhlawumbe abantu abethe mhlawumbe indawo nje ifana nebo Strati bakuthola kanjani babhokha kanjani alright ngiyatholakala kwi email address dramaqueenrsa@gmail ku Facebook Drama Queen RSA inamba yami ka WhatsApp it's 062 935 2017
nje ngajabulela ukusebenza nabantu abaphezulu ukudlula mina futhi ke nginethemba lokuthi ke ngisazohlala kwi-industry ngiyenze lento ngoba lento engiyenzayo ngizwa ngaphakathi ngiyenza nangothando futhi bhuti wami usuvala ngingathanda la ukunikeza abantu abasha i-motivation encane uma uwumuntu kunento oyifisayo ukuyenza musukusaba ukuthi uwenze Twani uma ugoqa izandla uyohlupheka kodwa uma wazi ukuthi uyasebenza khona into oyenzayo into ekunikeza imali ungasabi ukuthi ube uwena phesha uyazi ukuthi kusebenza ngisho izingane ezino 3 years ibona umuntu ephubuye ebonakala kumabona kude phesha zonke izinto zenzeka fast zi right ngoba abanakho ukusaba bane faith yokuthi la sifuna ukuya khona sophokophela nami ngifuna ukuthi ngizophokophela futhi lento ngizoyenza ngizofika la ngifuna ukuya khona. Alright bukele ekhaya isikhathi ukuthi sithapha imitholo yethu sigoduke sithemba ukuthi ngempela kujabulela kakhulu ke uhlelo lwethu esitala namhlanje #skiphani njalo ngolesine at 7:30 khona la Ezweni TV season 1 uza kuwena ayibonane ke next week Thursday khona la Ezweni TV sikhumbuza nefanele uDrama Queen lona intombazane yasemakhaya eyenza umdanso ongajwayelekile futhi ke kula ku-industry ngisenethemba lokuthi ngisazohlala uma kukhona umuntu ofuna i-hosting ikhona umuntu ofuna ukuthi ngibe khona kuma-video yakhe ifenza ama-video umculo ngikhona lento ngiyenza ngoba ngiyithanda futhi angiboni ukuthi ukhona umuntu okhona la eSouth Africa oyenzayo lento engiyenzayo mina ngiyayidinga futhi ngisupport yeni abantu abasha ukuze sikwazi ukuthi sisupportane siphambili siphumelele sifike la sifuna ukuya khona iphenda ngiligqoki futhi ngiproud ngalokho ngoba ngiyazazi ukuthi ngenzelani angenzeli futhi omunye umuntu